Ah, dog. Nah, man, I'm busy, guy. I'm buzzing. Hola, sis. Yo, I'll call you later. Yo, what's up, bro? Come back, sis. Yeah, all good. What's up? Hayi. Kahle ngize nge-warning la, ndoda. Ngize nge-warning la. Warning? Yes. For what? For what now? No, mfethu. Ngiyakubuka eklasini ukuthi wena utshetshisile wena. Wena ugqoka amabhuluku amakhulu manje. Uyadripa wena, ingane ibuka wena manje lapha eklasini asisakwazi nokushela. Usiqedela iy'ngane. Angiyifuni loo nto but ayingiphasi kahle ngoba manje wena uyadripa thina sidripa sisuka emakhaya. Ngizofaka i-warning ngilaba ukuthi uma usafuna ukuphila kahle la eRes. Iyodwa into ezokusiza ukuthi ugqoke njengathi ube yinsizwa ugqoke njengathi hayi uthi ngosikrishtri ngathi oba no-Lil Wayne no-Smoke oDaBaby mina le. Nah, bro, stop tripping. This is not even a drip, bro. This is just normal clothes, bro. Don't warn me for nothing, bro. Hayi bekuyi-warning nje leyo bafo. Ngangizekanga isingisi.